kule ndawo ikhuluma ngani umuntu azakhempe hamba ukhokhe ekhaya before ungene ngaphakathi. Ubuza umbuzo owodwa uzenza isimungula. Sis, lento phethe simple. Awulona ivagina ngani? Yebo ngilona. Unengane. So manje ungamshabisa. Udlala ngami. Into yakhe inkulu kakhulu size engazi nosingawulinganisa nayo. Ungazofunga ukuthi le hash. Unanengane nje ehasha kanjani? Ingane ayingeni la. Ingane yaphuma. Kwasho ba ukuthi yaphuma ngaphansi unasho yini? Yaphuma lapha. Awunayo isho ukuthi yaphuma ngakephi. Ingane kodwa futhi singayifaki kule. Yenziwa ngani ingane? Angenanga lutho. Kwangena lona kodwa lalingalingani la. Lalingalingani lapho. Lalingalingani nelapho. Sesiphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifano also known as the next biggest thing in South Africa. And usuyazi ke manje ukuthi wasibona nje sivela ku screen sakho solungisa indaba eziningi ezisenta imjolo eminingi yahlukahlukene lapha eMzansi. Mhlambe nawe ke uneyinkinga ezisenta umjolo kulula kakhulu ongakwenza uyas-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Kakhohlwa ke nanokusilandela einkundleni zokuxhumana sikhona as Umjolo. Sibheke to 1 million lapha kwi-page lethu Umjolo. And la ku YouTube uyabona ukuthi siyakhula kakhulu sibheke to 500k subscribers. Sithembe wena ke njengomlandeli nomthandi wale channel ukuthi sizokhula sisonke sibambisane sibe ndawonye. Angihlali phansi. Ngihlala phansi ngikukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. UMJOLO. Iyona ke promo code leyo oyisebenzisayo each and every time uthola ithuba lokuba lekhaya uzobetha nathi. Mase sihleli kanje uyazi kunakele baba. Suke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta imjolo eminingi eyahlukahlukene. But before we get there, angiqale ngilungise izinto zami la khona sizokwenza isiqiniseko sokuthi mase sikhuluma asiphazamiseki. Sibeke lo phansi, samukele inkabi yami la eceleni kwami sizokhuluma nayo njengamanje. Ngayinaki-ke imcondo yami bafethu ngiyazi nginayo. Asingagxili kuyona kuma-comments, asigxile nje kokwenzeke kule episode. Mntaka baba. Bhuti wami. Uyaphila qhawe. Ngiyaphila njani mfowethu? Khala kusize mfethu. Siyajabula mfethu ukuthi ubone kungcono ukuthi ubhalele thina uzokhuluma nathi ngesimo obhekene naso emjolweni wakhe. Asiqale ekuqaleni mfethu ubani sinaye namhlanje? Igama lami nguMalusi wakaGumede ngisuke eShowe. Phakathi wayo. Yebo. Siyajabula kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe. Ngiyazi mfethu ukuthi njengobula hayi ngoba ku perfect emjolweni wakho but uyabona ukuthi khona izinto mhlawumbe ezincane here and there ongekho happy ngazo. Awungithatha ungibeke mfethu kwenzakalani yini ekubeka la namhlanje? Bhuti wami into eyenza ukuthi ngibhalele wena ngixhumane nawe usuku namhlanje. Bhuti wami nginenkinga. Sure. Inkinga yami sengizamile ukuyixazulula isikhathi sesithe ukuba sidana but ayilungi mfethu. Okay, ngiyaxolisa nje ukungena emlomeni mfethu. Mengabe uthi unenkinga usuzamile ukuyixazulula isikhathi esijani. What do you mean? Mhlambe zikhona ezinye indlela owenze ngazo but akulungi noma kwenzakalani ongithatha ungibeke? Bhuti wami njengoba ngisho ukuthi isikhathi sisekade ngizama but akulungi. Sengizamile ukuyixazulula ngendlela yokuthi ngibe indoda but ngiyabona ukuthi engathi akulungi. So ingakho ke ngigcina sengila kuwena namhlanje. Yini inkinga mfethu sikhipha? Inkinga nginomama mfowethu. Sithandwa sami. Sesithandanile ngicithe umnyaka esimbili. Mfowethu angifuni nje ukuqamba amanga bafo. Siyathandana nalomuntu. Akukho esingakwenzi okwenziwa yithandana. Kodwa kabe yami mase sifika la ekamereni hayi akwenzeki lutho ngapha. Akukho eningakwenzi okwenziwa yithandana but mase nifike ekamereni kuba nenkinga. Uqonda ukuthini ngaleso statement? Kuba nenkinga kanjalo labafo kuba nenkinga ukuthi siyasakhana siyaqabulana nayo yakwenza nje akukho esingakwenzi mfowethu but manje mase kumele ukuthi ngilifake kuyena kube khona inkinga. So leyo nto sesibange kakhulu sekucishe sakhulu sekwakho nosuku nje sayikhuluma le nto kwaze kwasa impendulo ongayithulanga. Yima baba, for the past 2 years unomuntu oyedwa mfowethu kwe relationship awubhebi. Silibeke nje ngembaba mfowethu lutho ukupenetrate but into eyenzayo mfethu
uyibhodlela lona nje because uyakukhothisa uyamqabula. Mhlampe-ke wena-ke njengoba ukukhotha uqabula yena uyakwenza lokho, khona mhlawumbe isikhathi la athatha i-mic amunce naye nje kwenzakalani? Mfethu angifuni ukuqamba amanga mfethu, engikwenza kuyena uyakwenza. Inkinga-ke ibe kutheni mase kumele ukuthi-ke ngilifake, hhayi umama inkinga iqala khona lapho mfethu. Mhlawumbe umbuzo engingaba nawo mfethu, because u2 years isikhathi eside mfethu, 24 months lowo nomuntu. So kuleso sikhathi mfethu mhlawumbe khona isikhathi whereby wazama ukulala naye walala naye then kwathi emva kwesikhathi wathi hayi no usezogcina ngokuthi uyikhothe kuphela umqabule, noma awulokhane nathandana ukazi walifaka ugcina ngokukhotha? Hhayi bhuti wami empeleni angifuni ukuqamba amanga, angazi ngize ngilale naye. Sure. Angazi ngize ngilale naye, so iyona into engizwisile ubuhlungu ngagcina sengithi angiyijube kuwena ngoba ngike ngibone la emafonini basiza abantu. So ngathi mina-ke mhlawumbe ngizosizakala womfowethu ngoba lo muntu uma ngikhuluma naye lolu daba lolu hhayi impendulo ngigcine ngingayitholanga, sigcine ngokuphikisana kulini. Mhlawumbe mengabe because ngiyazi ukuthi impendulo ugcina ungayitholanga, meyabe nje nihlala phansi nikhulume ziyithandana noma impendulo ingaphumi but wena ukubone ngathi mhlawumbe inkinga ikuwena noma ikuyena? Bhuti wami ukukhuluma iqiniso isona sizathu esingilethela la because angiyitholi inkinga ukuthi-ke ukube sinako ukukhuluma nami ngiyazama ukuthi ngimfunde but angafuni ukuthi ngimfunde ukuthi inkinga ikephi phakathi kwethu sowu-2. So iyona into engilahlekisayo-ke enza ukuthi ngigcine ngiza la, ngilahleka lapho ngoba anginayo i-clue yokuthi inkinga ikumina or ikuyena. Yo, hhayi-ke namhlanje mbukeli uyabona ungathi siphethe olunye udaba lukhulu mfethu, and ngiyacabanga ukuthi as a guy nje mina ngahluleka ukukubekezelela lokho yabo. Umfowethu unomuntu athandana naye, ngokuchaza kwakhe baneminyaka emibili bethandana, so kulo 2 years bethandana cha akakaze alifake. Mase kumele alifake usisi uyanqaba kodwa abakwenza konke ocabanga ukuthi izithandane zingakwenza. Bayenza lento yokukhothana nje, uyashuba futhi uyachama ngesandla uyachama ngomlomo because usisi akanqeni ukulifaka emlomeni, akanqeni futhi ukulidlalisa, but inkinga isekutheni alifake ubafo. And mewukuthi bazama ukukhuluma ngale nkinga akusisi uvukulaka bagcine bengenaso isixazululo sokuthi lento yabo izoxazululeka kanjani noma inkinga ikephi. Ingakho-ke eza la namhlanje to find out ukuthi ngabe izogcina itholakele inkinga ukuthi kahle kahle ikephi. Wena kubhekene nesituation enje ungenze njani? Ungavuma zonke iy'nsuku lala ubhodle lona but awuyizwanga ukuthi njani? Inkinga kumele siyilungise lolo suku lanamhlanje. Kahle kahle Majida siyadliwa njengamanje, score 3-0. Osisi bayawina bayasikhothisa lona but abafuni siyifake. So sozama ukulungisa leyo nto ukuthi umfowethu azame ukukhava le score lesicabanga mfethu ujole nomuntu iminyaka emibili igcwele mfethu iminyaka igcwele mpu, but kulo 2 years ukwenzisa yonke into uyitshele mfethu ukuthi ngafaka lutho. Sihamba njengamanje nethimba lethu siyomlanda udadewethu simbeke la, mefika mase yasichazela ukuthi kahle kahle uyenziswa yini lento, wayenza lento mfowethu, aseyithandi lento ayenza mfowethu, akahambe somlanda sibone uzofika athini la. Hey guys, I hope you're well. Today I'm showing you a Pocket Broker, a simple platform for anyone who wants to start trading. Signing up is easy and quick. Just use my promo code UMJOLO2026 for 100% bonus on your first deposit. One thing I like about social trading, you can follow experienced traders and copy their trades. It's very helpful for beginners. Pocket Broker also gives you trading signals to help you know good times to trade. It's like getting tips from the experienced traders. The platform also has indicators that helps you analyze the market and understand when to buy or sell. There are different trading modes too. Beginners can start simply and later move to advanced options. You can also chat with other traders, ask questions, and if you need help, support, it's available 24/7. Pocket Broker also has videos, articles to help you learn to trade. Pocket Broker is a great platform for beginners who wants to get into trading. And don't forget to use my promo code UMJOLO2026 for 100% bonus on your first deposit.
Like, comment, and subscribe. See you on the next video. Sisekunjani? Yebo ngiyathula futhi. Nalithamba ubambe Yebo. into yamahhala. Siyajabula kakhulu ukuthi uvume mengabe sikucela ukuthi hayi no, khona umuntu okudingayo la. Nginesiqiniseko sokuthi noma ngabe aduthukile but awusathukile kakhulu because uyabona ukuthi umuntu omaziyo. Yebo. Mhlambe nje mengakubuza umfowethu umazi kanjani? Ithini into yakho naye, i-relationship yenu ungayichaza kanjani? Okay, umfethu isoka lami engithandana nalo. Esesinesikhathi nje sithandana futhi umuntu oright onothando nje umphethe kahle. Ngiyajabula ukuthi indlela oyibeka ngayo uyibeka ngokuthi umuntu right, naye ukubeka kanjalo ukuthi uyintombi yakhe right. Nineminyaka emibili nindawonye and akanazo izikhalazo ezitheni. Mhlambe ke njengoba engenazo izikhalazo ezitheni, siyazi ukuthi wonke ama relationship aba nezinkinga. Nina nobabili meniba nezinkinga nike nixazulula kanjani? Niyahlala phansi nikhulume zithandana noma mhlambe kuba ukuthi omunye uyibhekela le nomunye ayibhekelele le, nixazulula kanjani inkinga each and every time kukhona isimo ekumele nilwe nazo? Siyayixazulula ngokuthi sihlale phansi sikhulume, kodwa kwesinye isikhathi ukukhuluma kwethu njengoba umuntu wesilisa nje ngiye ngisabe ukuthi ezinye izinto ngimtshele because unenkinga futhi ama-anger issues. Mhlambe mawuthi ezinye izinto osaba ukuthi umtshele zona, izinto ezikanjani mhlambe lezo ubona ukuthi mhlambe ngizobe sengiyaphaphalaza noma sengiyamphoqa umuntu wami engikhuluma izinto ezikanje? Like personal nje, like zomalala zokwenza ama-sex ngiye ngathanda ukukhuluma ngazo ngoba umuntu onodlame nokukhulunywa u-aggressive. Okay, unodlame mekukhulunywa, hayi mhlawumbe ukuthi umuntu abusive ashaya into. Hayi akekho abusive yena. Okay, umfowethu uze la namhlanje ngoba ufuna ukukhuluma nawe ngento angekho happy ngayo kwi-relationship wenu. Engicabanga ukuthi mhlambe nawe naye understanding noma unayo mhlambe uzozwa namhlanje, but ubethi ufuna nikhulume ezwe ukuthi mhlambe yini inkinga because uyasho ukuthi senizamile ukuhlala phansi but each and every time nizama ukuhlala phansi ugcine ngasiboni isixazululo sayo. So ingako namhlanje ethi mhlawumbe kube khona mina la sizama ukuthi siyikhulume le ndaba. Mntaka baba bhuti wami, uyena uzinhle wakho lona mfethu. Zinhle sithando sami, isizathu sokuthi ngikubize la namhlanje mama, siphethene kahle impela kodwa into eyenza ukuthi mina nawe sizovela la namuhla. Hayi mama ngiyakhala, awungibhebhisi mama. Angikubhebhisi? Awungibhebhisi. Hayi uyangisanganela wena unangqondo ngempela, ungasuke ungithatha uzongibeka kuduze kwamakhamera uzokhuluma into. Hayi mama, beside lo ukuthi ngiyakusanganela nje ngikhuluma iqiniso la, awungibhebhisi. Engizamela ukukhuluma nawe awungiphenduli, angisazi ukuthi ngizothini mina mama. So ingakho ke sigcine sesila namuhla. Hayi kuyangimangaza mina isenzo sakho ngoba lento osizoyikhuluma la besingahlala endlini siyikhulume njengabantu Mama abathandanayo. sihlezi sizama ukuyikhuluma ayilungi. Manje wena ubona kuyisiphi, ubona kuyibona ndlela e-right le ukuthi uzoveza ka TV waphaya lento le uzovela ku TV manje ngizothini ezihlambalazayo ngoba nami mhlawumbe okunye ngizokusho kwena ngeke uzuthande kodwa abantu bazakuhlonipha. Njoba ngikulethe ngifuna ukukhuluma ngoba endlini awukhuluma. Ziningi indlela zokuthi ixazulule inkinga, ungabiza ngisho abantu basekhaya abaclose nami la ngikhulume nabo mhlawumbe bezokutshela inkinga ukuthi kephi. Bengibona ukuthi iyona ndlela ke le umfowethu ukuthi angisize ngoba wena awukhulumi. Hayi mina futhi ngiyaqala sinokuhlala nje kuze kuse ungakhulumi wena. Ufuna ngithini? Mawucabanga yini engayikhuluma nawe uhluleka wena ukukhuluma nami endlini kodwa uzothama kamera. Ngikhuluma nawe. Asikho nje isidingo sokuthi uzoveza ku TV lento sikhulumayo. Isho isizathu indaba nje zomabhebhana. Isizathu sokuba wena onenkinga angibhebhani namuntu. Ngabe uyakwazi lokho, ngabe unabo ubufakazi. Akekho umuntu engibhebhana naye, inkinga ikuwena. Ziseshe wena qala uzibonisa inkinga ke ukube kumina ngabe uyayisho endlini manje yisho la. Akulula ukuthi ngibadane ngisho nje ngisho noma ngeke sendlini so2 since umuntu obuye benama-anger issues ngiyengikwazi wena uphilile ngempela ngiyayibona ukube sengikubhebhisile manje nginenkinga mhlawumbe enkomeni ngabe uyamemeza manje nabo TV nakho ukwazile nje manje ukuthi uzokhuluma inkinga zese-personal uzoyibeka phambi kwabantu. Unanengane futhi ingane yami ingenaphi endabeni zomalala ayingeni ingane yami awunangqondo ngempela awunangqondo ngempela wena nje mfowethu lo mama ngicela akhulume ulala nobanga angilala namuntu ngaphandle kwakho. Ubafo uveza ukuthi
kwi-relationship umenzisa yonke into, uyamonca ipipi ngendlela athanda ngayo, uyamchamisa ngezandla zakho, umshayeli wakho, kodwa mengabe kumele alifaka ulifake. Yini ngempela ungamhlabisi umfowethu? Uyasazi yena isizathu. Iy'ntombi zakho ezinye zakushiyelana, ezinye iy'ntombi zakho zakushiyelana. Uyazazi ukuthi wena unenkinga lapha entweni yakho yangasese. Udlala ngami ekugcineni masuthi uyangithanda ikhona kanjani. Ngiyakuthanda vele, uyazi nawe ukuthi ngiyakuthanda ngoba ayikho indoda ungena esibayeni. Wena uyakhama wena kanti into osuke uyifuna ngoba phela vele usuke ufuna ukukhama. Angikubhebhisi ngoba ngiyakushayisa ngesandla kanti isizathu sakho kusuke kuyini ave kusuke kuwukuthi ukhama. Kusuke kungasiyona inhloso yami ukuthi ngiyaneliseke ngesandla. Ufuna ukungena. Yini leyo ndoda unenkinga yena futhi. Uyena onenkinga. Udlala ngami. Ukuthi ngiyasaba ukuthi ngivedane ngikhulume nje nanoma yini phambi kwabantu ngoba ngibe sengimhlambalazi. Une-family naye ahlala naye. Ulala noba. Angilali namuntu mina ngaphandle kwami. Okay, mhlawumbe mengabe uthi uyena onenkinga, alivuke ipipi lapha. Liyavuka. Inkinga ikuwo. Inkinga lu-size engakaze ngiwubone. Ongakazi ubone. Ngiyawuqala nje ngayo loya size. Angimazi noma ishangane noma yini. Inkinga ileyo. Yebo ile inkinga kukho okunye. Ngiyakwazi nje ukuthi ngifake emlonyeni ngikhamise okukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Uyikhuluma nje awunangane ngabe ngiyashisa. Ingane ayingeni kule nto le. Manje sekuwaphuma ingane nje kuwena. Ingane ayingeni kule nto le. Wena wayikhulisa noma wenzani? Ufuna ukubekezela. Okay. Indlovu ngeyisindo mboko wayo. Likhulu Hayi bafu. Lento ngibuza yona nje angazi na ukuthi ngithatha kanjani. Ngenzela uku-understand. Ngithatha ngenye indlela. Likhulu kakhulu. Kaze ungithatha ngenye indlela bengithi likhulu nje kakhulu size walo. Nempethu ngenzela uku-understand ukuthi njengoba ungenaphi uzoxazulula ngaso ukukhumba ababili abakhunyiwe ngendlela elikhulu ngayo. Futhi into engiyisolayo the reason angafuni ukuyekha ufuna futhi into ajwayele ukuyenza vele le ukuthi alaya namantombazana abashiye ney'mbobo ey'nkulu siseqhubeka nempilo yakhe. Mase uzongibuthi likhulu wena lakho ngiyakubuza wena lakho ngana. Mina bafangeni la Awu baba kaBlumjuice uvela alifake ngakhuluma ngalutho uvela alifake awulincane likhulu uvela alifake engakhuluma ngalutho uvela alifake Blumjuice mhlawumbe uyayibuza ukuthi why ngi-excited kanje namabutha ami still kakhulu into enza sibe excited kanje ingoba kushayele Shandisi le thina nomama bakwethu yabo so amajongo engisebenza nawo si-right sinabantu bethu esibajabulisayo nabo bayasijabulisa yabo the ungishayele le Shandisi le ngamshayela le sahlangana phezulu cabanga-ke totoloza iqe bekuhlangana emoyeni yona ngwawonyoko kunzima kushubile mhlambe nawe ufuna kakho yakubona lokho kwamadoda ngiyakutshela mina ngeke ngikulahlise kamereni shisa kakhulu nasemzimbeni nje in general naku nokwabantu besifazane mhlawumbe uyabona ukuthi uney'nkinga eziningi ezithinta abantu besifazane nama-periods wakhe awahambi kahle uhlezi abafana behlezi bethi uyabanda shaya Shandisi ngeke uphinde uthole umfana ozodlala ngawe aloku ekutshela ukuthi wena uyabheda ntontoni shaya kanye akube kube wena-ke manje oshaya umfana nge-one night stand umzwise ukuthi uphethe isivutha esinjani athi uyakulandela mase uyamshiya athi esethi uyakhohlwa wena uphinde ubuye uthi ya wena usukhohliwe wena ukuthi mina ngiphuza iBlumjuice yabo uze souza kanje akhumbule lesasivuthavutha nansi inamba la ngezasi thenge yakho thengela umuntu wakho nobabili mhlawumbe uney'ngane ey'ncane 13 to 19 ama-teenagers nawo futhi akwazi ukuthi athole yawo ama-products angakwazi ukuthi awasebenzise mewukuthi aney'nkinga mhlawumbe ezithinta ama-period yabo thenge yakho-ke manje inamba ikhona la ngezansi ngiyaxolisa ngizela ngizolungisa masuke ngizonywa mfo wena okay ngiyaxolisa mfethu ukuthi bengifuna ukuthola isizathu sokuthi njengoba bethi umama liwusize ongajwayelekile likanjani yabo okay ngiyaqolisa ngiyasola ukuthi wakhuliswa kanjani angazi ngendlela zenenenza ngaso ngabafana nawe ukwazile nje ukuzongiletha la sengitshela amaqiniso aseyinkinga manje angithi wena osilethela wena ongilethe la ngithi ekugcineni angithi wena ubufuna isisombululo ngiyakutshela ngazo inkinga yakho ukuthi-ke ngitshela inkinga yakho ubungafuni iy'mpendulo okay manje dlalwa ngamina ngitshabe ngithi uzolungisa la ngibuza usize njami okay ngiyaxolisa ngalokho akulungiswa kanjani asizama ukulungisa le nkinga ekhona-ke manje yebo silungise likhulu-ke ipipi lakho manje uzimisele ngani sisi ukuthi ngeke alifake ngoba lelikhulu
yini inhloso yakho ke manje uzomshiya noma yini uzoloku umkhamisa ngesandla ya ngizomchamisa ngesandla mawukuza ngokuya ekhaya Khohlwa. kuyomela uqala uye ekhaya kuqala before ngikufake ngaphakathi kuzokwenza mukho Khohlwa mama yabona-ke mayelana namanje enento yakhe engaka mase ngishiya mawukuthi vele inhloso yakhe uzolala nami seyangishiya namhlanje ukuthi le nto uyikhuluma ngani umuntu azakhempe kuze hamba ukhokhe ekhaya before ungene ngaphakathi ubuza umbuzo owodwa uzenza isimungula sis lento phethe simple awulona i-virgin angani yebo angilona unengane so manje ungamshabisa udlala ngami into yakhe inkulu kakhulu size engazi nosingawulinganisa nayo ungazofunga ukuthi le hash unanengane nje ehasha ingane ayingeni la ingane yaphuma kwasho ba ukuthi yaphuma ngaphansi unasho yini yaphuma lapha awunayo isho ukuthi yaphuma ngakephi ingane kodwa futhi singayifaki kule yenziwa ngani ingane angenanga lutho kwangena lona kodwa lalingalingani la lalingalingani lapho lalingalingani nelapho manje ngami hayi bomfethu manje kuba foko usephelele 2 years akahlabi but unako ukhaliswa isex ngendwabo noma ulifaya emlomeni usekhatheli lo nto sisi into ayicelayo ukuthi eze umuntu wakhe angamana kuncenge mfethu afake isihloko awu ngeke ngize ngikwazi mase ngishiya phansi futhi asefake leso sihloko abalandela bofica kuyini bayofica ihholo shuthi wena ungithanda usakhona ofisa uthanda wena bafuna ungikhombisa ukuthi uyangithanda hamba uyongilobona uzongena ngaphakathi ngendlela othanda ngayo uyongena ngendlela othanda ngayo hamba ekhaya qala uyongena ngendlela othanda ngayo mase ubuye ekhaya into ongayisho ngayo shuthi into hlezi uyenza le njengoba bekushiya abanye obayekelana abanye othana nabo babalekela yona lento yakho ngeke lo side wakho inkulu uzala emakhamereni inkulu wena letha amakhamera la mase ngitshela iqiniso asalifuni mina vele shuthi wena manje ubufuna kwenzakaleni wena uhlulekile ukuthi sihlale endlini silungise inkinga zethu waletha amakhamera sesila sengitshela amaqiniso usunenkinga usukudlala ngami ungcono ngoba wentshebe usuyizwile inkinga okay ngiyafisa nje ntshebe uyilungise ngoba noma ungicasula kabi manje lento akayisho sesizwile inkinga ke mfethu asilungiseni phela inkinga angithi wena ukhathele manje ukuthi uchanyiswe ngesandla hayi kona ngikhathele nami ngakwazi ukuzenzela lonto nami ngakwazi ukuzenzela lonto iyangicika ya qhubeka uzenzeleke sakhula ngawo myself thina mase ngizowenza ucathi ngamela lento yakhe ngathi eshangane mina ngaze ngilale neshangane beke beqala ngawe kwenziwa kanjalo okay sis asizama ukuthola ke manje isixazululo ubafo akazange aphike ukuthi unepipi elikhulu but akazidalayo yabo akayidalanga uyazazi unalo kodwa into ayicelayo phela ukuthi angene naye akaqala ekhaya ayokhokhela into angayazi cha kumele aqalezwe phela ngeke ezwe ezofaka le nto yakhe enkulu bise ngishiya kanjalo futhi ekuhambeni kwesikhathi lo muntu senithandane 2 years akusho lutho lokho usuyam-understand ngim-understand impela ngoba ngiyamthanda ukuthi ngikuvezele ekukhanyeni ya waba wrong nawe ukuthi ungivezele ya waba wrong kwafuneka ngingaboni yebo akekho umuntu ongame futhi nabanye abayofika emva kwami nabo baleka ngoba ngeke bayimele lento yakho so yini inhloso yakho ukuthi shuthi uzongishiya shuthi kahle uhlose ukungishiya angihlosile ukushiya wena qala uye ekhaya qala uye ekhaya qala before size silale yini ungakusho endlini lo ufuna izenza uzibonile ucathi ngahlezi ngimuncane epipi lakho ngingafuna ukufaka ukukhombisa kona ukuthi ngisuqala uye ekhaya khona sokuphuma kuyena akekho ngisokuphuma kuyena akekho sile phela nini mfethu seka uthi sese shothi kumele uyoqala kubo mfethu before ungene phakathi hayi bo kanjani intshitshini angilona intshitshi manje kodwa usize wakho wona oyinkinga lo muntu mfethu usenaqhaje kodwa nawe awukho awungavuka ubabethuneni ayikho naye akekho fe ayikho nje uyaqaleni ukujola ngami laba abanye ngabalobola ingane bona ukuthi shuthi vele uyiplay uhambe photos ingane zabantu photos ingane zabantu ayishiye kanjalo ngeke ngiyimele mina lento yakho indaba nje yosize ongaka uyebe ababa wejesu kuyothiwa nasekhaya kothiwa ngani kini bayakuhlola abangihloli phela usofika ulandela afika asho sinembobo enkulu ntshebe ulungise wena usabheka omunye umuntu nangu ubheka omunye cha ngiyamazi lo ngiyamsola vela ujwayele lento ayenzayo azoyenza la kumina ucathi nami ngilula ngifana nalamantombazana ahambe lala nawo ashiya kanjalo umuntu o-active umazela nezinye ingakho sikade sikhuluma la indlela ayithanda ngayo isex uyakhombisa ukuthi vele into ahleze yenza nakwabanye uyithanda ngoba kade ayigcina ayikho lonto uyachama nje kade siphi inhloso
ngezandla sakho kusaba ukuthi uchama ngisekugcineni phela kusuke ngichama ngezandla umuntu uchamile uchama ngiyalifaka nje nasemlonyeni wena mama uyadlala hayi musukudlala futhi ngami unenkomo emlomeni yebo ake sikuyashisa nakhona wena usuke ufunani vele yini osuke uyifuna vele ngoba wena usuke ufuna ukuchama awuchami na kulungile bandla senze njani-ke la lo muntu uhambiye kubo kuqala before umhlaba uyabekezela kodwa nkosi yami ngoba yini shuthi okay-ke Ntshebe ngiyavuma-ke yezwa ngizoya kubo kodwa-ke shuthi angeke sisaphinde phela sivakashelane uyangilimaza Ntshebe wena Ntshebe nawe wasiqoya nawe uyindoda mekufika kwakho la eseza nje wazi ukuthi uyazi nani kuyabanda kunjani eseza nje liyavuka uyazi liyongena emgodini mina ngizozizwa kanjani mina shuthi okay sima ngokuthi Ntshebe akahlale ekhaya kubo nami ngizoya ngize ngenza into e-right hayi uma kubona kuyona isisombululo lesayikho lento omlomo bonke ngiyajabula isithipha and isicefe kakhulu mfethu igqema usuyazi ngoba usuyayazi yabo udlala ngami lo muntu lo so udlala ngamela ukuthi ungayivashela indoda unayo ungadlala ngami nje mfethu ukuthi ama ngiphindele eshowe hayi ngamane ngihlale ekhaya shema usazi wakhe ngengumela kubona usazi engawumela shuthi into ajwayele ukuyenza lokuthi uhambelana namantombazane abashiye kanjalo kodwa sisawukho manje wenze ngathi uyitshitshi mama ngama ngiyeshowe ayifana ukuthi ngiyilona kuwena uyadlala awu phela kufanele uzongikhipha uvirgin obukade bakhisha uyadlala ngeke ngiyimele shema ufuna uma ngeke ngilimele leli pipi lakho mina elikhulu kulungile ukhuluma kakhulu mawubona le Ntshebe uwe nje olethe la makhamera la kube sikhulumile lento sabiza umndeni wakho ngoba labakhona abangaziyo bakini nabasekhaya bayakwazi abanye ungakhuluma lento siyilungisa ngaphandle kwamakhamera wena iqiniso ongaziwani nalo sengikubonile angishiselwe wena uyangidakelwa nje stress into engizisele yona la kuzongisanganela uyahlangana wena ukube sengakufaka ngaphakathi ngabe uthini manje phambi kwama-TV ngabe uthini ukuba wafica inkulu ngabe akhuluma ngabe uyakhuluma ukwazi ukulanda amakhamera uwalethe la mase ngikhuluma mina kube inkinga awusudlala ngami wena ongazazi ukuthi ufunani mbonye wethulu ngoba nawe uyangena udidekile uqaba ile ndoda lefana nayo uyathola ungazokhuluma ngento enzima kangaka phambi kwamakhamera endlini wena sini sona ukwazi ukulungisa izinto wena sengikubonile yazi njengoba kade nginibizele la bekuwukuthi ngifuna silungise inkinga eninayo but ngizithola ngiphoxeka ngokuthi ngizophinde namba futhi engalunganga le ndaba yenu uyasangana lento yokuthi ubafazi azancamela ukuthi at least aningavashelani because ukhathele ukuhlukumezeka ufana nomuntu oshayeka into mina ingiphathi kahle ngingene enkonzweni ngiyakuncenga ukuthi akakuncenge kancane kancane angathi efuka nje abe lifaka lonke kuba ukuthi uyakuncenga nayo-ke mhlawumpe mekuwukuthi ncane uyakhuluma nje bhuti ngoba awulazi likhulu leyanto inkulu leyanto ukazi uthi wo angathi usuza kabuhlungu nimnikeze ithuba afake uqala ngomlomo hayi bhuti sobona mesiqoma ukuthi sisuke la sayekhaya indaba safike saphinde futhi sayilungisa ngoba phela kuyafana soyilungisa la phambi kwamakhamera base sifika ngale mhlawumbe sekokunye kodwa ithuba ngizomnikeza lona i-chance alifake kancane kancane noma ungachamusa ngaphandle nje as long as uncenga mphela akulungile mekugcine kulungile le Ntshebe ngiyindoda ekugcineni singakukhohlwa lokho indaba yezandla leyo kungcola konke lokho indaba yezandla nokufaka emlomeni nje sekuyama-edition loko silumsele thina singamadoda hamba udleke lo hlezi udla khona awuwe nje mama wayekhulisa ngamayibomo into yakho wayekhulisa ngamabomo ngoba ufuna ukuzomdlofotha amantombazane hayi ngeke indaba yakho nje mfowethu okay nje ngiyazi mhlampe lo mbuzo uzoba personal lo mbuzo ufika kabuhlungu kuwena kodwa ngithanda ukubuza nje for the benefits of umbukeli yebo buza baba wazalwa nalo noma walikhulisa nayo-ke inkinga ivele mina ngiyithathaphi nje isizathu sokuthi ngilikhulise walikhulisa ukwazela akekho umuntu onosayizi ongangowakho phela ngiqala ukubona umfana ngawo ngiyawuqala nje ongaka ngathi uyishangane hayi ishangane uqobo lwami ngilikhulisanga ubhuti angazalwa linje anginazo akakusukeli uqinisele ukuthi likhona manje bengithi siyalungisa sengenzela ukuthi phela manje for i-benefits ombukeli kanjani manje asale ne-idea yokuthi likhulu noma lincane kudlalwa ngami-ke manje ngithe ngicela silungise la inkinga labantu bazothi mina usho lonto kanti wena yabo bazothi mina usho lonto kanti wena
bafethu lithi i-bodyguard angicele umfowethu asikhombise itotolozi akushongo angifuni bakhombise ayo-ke bakhombise likhulu ngisho angavukile hayi inkosi impela la ngiyaboshwa-ke kodwa mfethu wena bafuni ne-bodyguard ngempela kahle kahle niyangijikela mina mfethu sengikulungisele mina la ngizibhalela ukulungiswa la kuthiwa ngingavezela abantu isitho sami sangasise ngavezela abantu umthondo wami nje lo mthondo mina mfethu base ngivezela abantu bakhombise bangathi ngiqamba amanga yini bafuna bakhombise angalivezi sisangalivezi kodwa nawe usho nawe ukuhlonipha ukudla kwakho ngikuhlonipha kabi mina uwe olanda amakhamera iqiniso kufuneka livele phela ngingabe ngathi ngumuntu omubi iqiniso malivele hayi bandla hayi inkinga ngempela qedile bafethu hayi ninibonile bafethu incede mfethu ngicathi mfethu usizakele umama uthi uzolifaka kancane ungamjahi mfethu umncenge hayi kulungile mosho kanjalo kulungile mfethu bafethu subscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yakho umjolo show ungakhohlwa if you want to advertise with us umjoloshow@gmail.com mawukuthi udinga mina as your DJ as your MC noma yini ongidingela yona for ama-promotions dlala matifane@gmail.com siyabonga kakhulu ukubukela kwakho hlangane kwi-episode elandelayo wenze nje mfethu kahle siyakhula manje sibheke 500k subscribers sibheke 1 million followers ku-Facebook ipage lethu umjolo sithembe wena ukuthi uzosisiza sikhule sibe bakhulu sibe nje yabo sibe lezo zinto ezitop sibe izinto ezinkulu yabo i-episode yanamhlanje wasifala about izinto ezinkulu so nathi sifuna ukukhula ke sibe bakhulu kodwa mase sibakhulu singabe phela sesiba isiqefe kwena ukuthi manje awusakwazi ke manje ukuthi ke sikwanelise because sesimkhulu kakhulu kuwena yabo asibe nje normal siyabonga kakhulu ukubukela kwakho